uNkulunkulu akakulonde uphile uphushe uphumelele uPastor Winning. Inamba yami ngicela umuntu oyimember noma ke umuntu okuthokozelayo ukunikela kuyi-channel. So 9 ku 5 kuphela, awungu-WhatsApp. Monday to Friday kuphela. Silva unjani mkhulu, ngicela ukubuza ucakani phupha ngiphuza ubisi lwebele olmoshekile from ex yami and I could taste it. Oh, futhi wakwayinqele ex yakhe. So manje usephupha kuphuza ubisi lwayo. Kodwa lonakele ubisi lwani lwencence. Ungibiza ngomkhulu, guys, nguPastor Winning mina. 1 ngokujwayelekile uma ngaze uphupha ubisi lwebele lwe-ex kuwuphawu olubi uma uluphuza lumoshekile. Lokuthi kungenzeka kunedliso okumele ulikhiphe elingaphakathi owalithola ku-ex ngesikhathi nisathandana. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha ubisi lwebele lwe-ex kungaba uphawu olubi uma uluphuza lumoshakele. Lokho kungaveza ukuthi kungenzeka kumele umqaphele kakhulu lo muntu ngoba uyakuzama ngedliso esebenzisa ke lolu bisi lwebele lwakhe ukuze umthande uphinde umkhumbule okwenza ngigcine nibuyelene ngokuhamba kwesikhathi. 3 kuyenzeka uma uphupha ubisi lwebele lwe-ex kuba uphawu olubi uma uluphuza lonakele. Lokho kusho kungenzeka uyadliswa ngobisi lwebele olonakele. Kodwa umuntu okudlisayo ucasha ngithunzi siyasa.